Together, growing in faith, changing communities. Igama likayise benendodana nomoya ogcubileyo. I'd like us to reflect on the Gospel of Luke chapter 16 verses 22 to 31. It's a beautiful reading. We are looking at the rich man versus Lazarus, the poor man. In verse 22, the poor man died and he was carried by the angels to sit besides Abraham at the feast in heaven. And the rich man also died and he was buried. Now, there's something absolutely interesting for me in verse 22. Both of them died. Ngiyazi ukuthi ngiyakufa, kodwa ngazi ngiyakufa nini, noma ngiyofelaphi, noma ngiyofa kanjani. Maybe briefly, let me talk about that. There's one thing that almost all of us are certain of, that we will die, that we will perish, ukuthi sizoshona. And maningi ama-feelings abantu abanawo towards ukushona. Abanye bayesaba, abanye they feel they are not ready, abanye babuka izinto, abanye bathi Nkosi, I cannot wait so that ngizophumula kulomthwalo engikuwona. Abanye bathi Nkosi, I cannot wait so that ngizobona ithandwa zami. But seemingly death uzokwehlakela wonke umuntu. Sonke sizokufa. And I think at that moment kunombuzo obaluleke kakhulu. And write down this for me. How well have I lived my life? How well have I lived my life? Because uma ukufa sekufika, uma ukufa sekuzivakashela, khona lo mbuzo obalulekile. How well have I lived my life? Khona abantu thandwa zami who live without living their best lives. Bayaphila ngoba bayaphefumula. Uyabona uma si understanda le principle, how well have I lived my life? Ziningi izinto ezingashintsha empilweni yethu. There are few things that I just want us to remember. A great number of people can tell you right now how much they've got in their bank accounts. A great number of people bangakutshela nginemali more or less engaka in my bank accounts. But none of us can ever tell us how many days do we have left in the life bank account. Angizazi insuku ezingisalele. How well have I lived my life? Thandwa zami, kuna le concept and iningi labantu live with it. Ngizofunda, ngisebenze, ngiretire, ebese ngiyaphumula, ebese ngidla imali zami, ebese ngiphila yonke lento engangikade ngifisa. Thandwa zami, I'm always reminded of Bishop Barry Wood, and I always tell the story. Bishop Barry Wood was looking forward to his retirement. Almost any time, every time, sindawonye, part of his conversation will be, I turn and I retire. And when I retire, ngifuna ukuyohlala laphana. When I retire, ngiyafuna ungisize
ngiprepare i-anniversary ne-celebration yami. 1 month before his retirement, he died. Archbishop Abel Gabuza stayed in the Archdiocese of Durban for years, and only a couple of weeks before taking over, he died. Umuntu nomuntu la kuthina has a story to tell. Abazali abakhulisa izingane, ingane ihambe iyofunda, athi umzali usibanibani mayisesebenza ngizophumula, uzokwazi ukwenza ukuthi nokuthi nokuthi, either ingane ishone or umzali ashone. Recently, umnganami ube-graduator, and the saddest realities of life, akusekho ma sashona. Owawufisa ukushutha naye, awusakwazi ukushutha naye ngoba useshonile. Ingane ifunde, isebenze, mhlambe nomholo wokuqala ingawuholi, ishone. Ngiyazi ukuthi ngiyakufa. How well have I lived my life? I think, ithandwa zami, we owe it to ourselves to live life, ukuphila impilo. You know, there are basic principles that are truthful. You only have one life. Nginempilo eyodwa. I only have one life. And one is enough if I live it as best as I can. Kunezinto ekumele sifunde, kunezinto ekumele sikhumbuze zona, kunezinto ekumele si-engrave into our minds. Number one, I only have one life. uNkulunkulu has given me only one shot into life. And he has invited me to live in this space, in this era, in this time. Kwangenzeka ukuthi ngizalwe mhlambe in different centuries. Kwangenzeka ngizalwe as a different person. Kwangenzeka ngizalwe umndeni ohlukile. Kodwa uNkulunkulu wanginikeza leli thuba. Now khona le principle engithobisayo ethi many did not live. Many were not born. They died in their mother's wombs. Abanye were stillborns. Abanye died as children. Kodwa mina nawe uNkulunkulu wasinikeza ukuphila. That's a second principle. Life is a gift. Ukuphila kuyisipho. Life is a gift. It is a gift that God has given us. Ingakho a gift is often called a present. It is a present. But also a present can be a form of time. The present
the here, the now. Thandwa zami, ngiyafisa ukubuyela kule principle enye ethi live the now. Live the presence. If you realize ukuthi life is a gift, live the now. L-I-V-E, live the now. Let every moment matter to you. Lento yokuyitshela ukuthi ngizojabula sengimdala, ngizojabula senginakho konke, ngizophefumula sebeqeda isikole. What if abasiqedi? What if basiqeda ngingasekho? Ngiyazi ukuthi ngizakufa. Ukuphila kuyisipho esivela kuNkulunkulu. And I don't believe ukuthi uNkulunkulu has given us this life in order to be enjoyed in our retirement. Thandwa zami, ukuphila impilo should not be a bonus of something that we reward ourselves. Let me say that again. Living the best of your life should not be a bonus of something that you have done working hard in attaining it. Because it means mina nawe will only start to live because we are paying ourselves for having done well. No. We live the here and the now as best as one can possibly do. Jabula nsizwa ebusheni bakho. Usho njalo uMshumayeli. Jabula ntombi ebusheni bakho. Ngoba ngelinye ilanga uyakuma phambi komthethi wamacala and recount how best have you lived your life. We need to live. Go back to John chapter 10 verse 10. I have come so that you may have life and have it in abundance. There's another principle, lithandwa zami. Nobody owes you anything in life. Nobody owes you anything. Yabona ithandwa zami, kubalulekile kumina ukukhumbula le principle. Life owes me absolutely nothing. Life owes me absolutely zilch. Impilo ayinkweleti lutho. Impilo ayisoze yasikweleta. Angiphiki thandwa zami ukuthi khona abantu who've gone through experiences that are difficult. Now, I often say this, the same water that softens the potato hardens the egg. Kunabantu abaphila impilo bethi bona, hayi mina impilo yami nje inzima ngashonelwa abazali ngimncane. But also kunabantu abashonelwa abazali bebancane and the attitude yabo ithi, hey mina ngaqala ukubona ukubaluleka kwempilo ngibona ngishonelwa uma ubaba ngimncane. Then I decided there and there ukuthi I want to live the best of what life can do. And you soon realize ukuthi labantu bobabili have experienced
almost the same tragedy, but how they view it is different. Omunye feels sorry, omunye feels defeated, omunye finds something to blame, while lo munye sees an opportunity ukuthi yey nakho ngizoshonelwa uma ngimncane. I therefore am deciding ukuthi I want to make the best of whatever life throws at me. Akuve kulula to feel sorry for yourself. Akuve kulula to drown in your own misery. Akuve kulula ungavuki embedeni. Akuve kulula ukuhlala ulele. Akuve kulula ungaklini nokuvala amakhethini. Akuve kulula to shut people out. Akuve kulula to sit and wallow in your pain. That is easy. Okunzima ukukhahlela ingubo. Okunzima ukuvuka usathanda ukulala. Okunzima ukuvuka wenze umsebenzi okumele. Okunzima is to take yourself seriously. Thandwa zami, impilo teaches us principles abalulekile. The underlining question, how well have I lived my life? Yabona khona into ebuhlungu esiyenzayo njengabazali. La uthola khona ukuthi from time to time we remind ingane zethu, hayi nina njena mina ngaqala ukusebenza ngimncane, hayi nina njena nihlezi ndimanda la kumina, hayi nina njena nifuna ukuthi nokuthi kumina, hayi nina njena mina ngane nginenzela ukuthi. Yes, I'm not denying all those things are true. Kodwa you chose to do them. But you also chose to neglect yourself. And ngiyacabanga ithandwa zami kubalulekile ukuthi enkwenzela omunye umuntu nami angifunde ukuzenzela kona, especially uma ngikuthanda. If I love this and I'm willing to give it to someone else, then I must give it to someone else having given me. Kunale principle that a great number of millionaires and multimillionaires and even billionaires believe and exercise in their lives. Who is the first person that they pay at the end of the month? When they pay salaries, who is the first person that they pay? It's themselves. They're very adamant about it. The first person I'm going to pay is myself. Why? Because they have what I call self-worth. I have worked hard for this. I deserve to pay myself first. Yabona kona lento eslimazile, and I call it false humility. Lento ethi zikhohlwe wena unake abanye abantu. That is false humility. Zikhohlwe wena unake abanye abantu. No.
love your neighbor as you love yourself. Uyabona khona abantu empilweni who love giving gifts. They love giving gifts. But you also ask them, do you not like receiving gifts? They say, we do. And you ask them further, how often do you receive gifts? And some of them will say, never. But you still love giving gifts. They said, yes. You ask again, how often do you receive gifts? They say, almost never. Then I ask them a simple question. Why can't you give yourself gifts? Because uyathanda nje ukupha abantu. Why pho ungaziphi nawe? Ngoba uyathanda nje ukuba generous. Why pho ungekho generous to yourself? Do unto others what you want done to you. Yiba kubantu lokhu nawe ofisa babe kona kuwena. How well have I lived my life? There is a quiz these people are having, and they said to them, if you were to win 2 million rands right now, would you take it? And this person says, of course, yes, I'll take it. And ziningi izinto engazenza ngakho. Bese ethi lona, I can give you 2 million rands on a condition that tomorrow you will be dead. Will you still take 2 million rands? Athi lo munye, ngizowenzani 2 million rands sengishonile? Bese yabuza lo, which one is more valuable to you? 2 million rands or your life, your health, your well-being? Waphendula, what it's obvious, my life, my health, my well-being. Then if my life is worth more than 3 million rand, is worth more than 500 million rands, then my life becomes something very important. My well-being becomes something very important. How well are you taking care of yourself? Okomanje thandwa zami angakabuza ukuthi bayakunakekela nabantu abaseduze kwakho. Ngizibuza ukuthi how well are you taking care of yourself? Ngiyazi ukuthi ngiyakufa. Kodwa thandwa zami, make a pact with yourself. Ukuthi ekufeni kwami, at least let me live. At least let me make the best of it. Yabona, ngiyakholelwa mina kakhulu kwi-financial legacy. Ngiyakholelwa kakhulu kwi-financial freedom. Ngiyakholelwa kakhulu ukuthi abantwana bethu nabazukulu bethu abangahlupheki ngendlela esihlupheke ngayo. Kodwa you must always be careful. You must always be careful. Khona abantu abasebenza bazikhandle ngendlela emangalisayo. Athi hayi ngifuna mase ngishonile abantwana bami babe right. Kodwa wena awukaze wa-enjoya not even once. And yes, abantwana bazoba right. Mhlambe futhi nabazukulu babe right. But I can tell you, after abazukulu bazolamba futhi. Because abantwana bakubonile usebenza kanzima, bazoyidla imali yakho.
bazoyispoila iy'ngane zabo. Iy'ngane zabo zizokhula abazali bengayazi into ekuthiwa inhlupheko. Iy'ngane zabo izokhula zithola noma yini. Iy'ngane zey'ngane zabo ziyohlupheka ngoba ziyazi lento yokusebenza, aziyazi lento yokunakekela into. Khona abanye abantu who are very good at destroying what has been given to them for free. So, ukuzilimaza kwakho manje, in a third or fourth generation, bazobuyela la ozaleleke khona, into mere poverty. Ngobani abayazi into yokuzinakekela. Now going back to the text, the poor man died. He was poor. He has always been physically poor. The rich man died, has always been wealthy. Nongcwabeka kwabo was different. Esikwaziyo, uLazarus died and was taken up by angels. Wangcwatshwa asazi. Wangcwatshoba asazi. The rich man died and he was buried. Thandwa zami, we must take care of ourselves. We must put things into place. We must organize izinto zethu. Angikwazi ngivedane ngife nje as if angiphilanga. Kumele ngifunde ukuzinakekela. Kumele ngifunde ukuzihlelela. Now, khona engifisa ukuyixoxa nje kancane ngithi bese ngiyadlula. Uyazi empilweni khona abantu aba-selfish. Aba-selfish to a point yokuthi bathi besebenza, bathi be-right, angabi nayo ipolice ezomngcwaba. Angabi nalutho ezomngcwaba. Mumbuza why, wathi hayi bazosala bebona. Engikwaziyo ngiyazi ngeke isidumbu samba ngasingcwabi. Engikwaziyo ngiyazi ngeke sengifile abangani babo bafike ekhaya linjeya. Mina ngeke ngiyenze leyo nto, kodwa bona bazo. Yazi ithandwa zami, kunabantu abacabanga kanjalo. Kunabantu ababehave kanjalo. Kunabantu aba-selfish. Yamazi umuntu okuchaphaza ephila, akuchaphaze noma esefile. Khona abantu by nature, by their choice, they're selfish. Uyasebenza. Wayengenayo ipolice. Wayengenayo i-funeral cover. Wayengenawo umasingcwabisane. Uyasebenza. Ngokwakhe uzongcwatshwa ubani? Ngokwakhe uma seshonile uthi asenze njani? Enumtshela emehlweni uthi niyosala nizibonela. Abanye bakuxoxela bephuzile. Abanye bakuxoxela ubabuka. Bathi hayi niyosala nibona nani, mina ngobe ngingasekho. Yazi khona into ebuhlungu ngokufa, ukuthi osefila akakhathazwa ilutho ngomngcwabo wakhe. Let me say that again. Oseshonile akakhathazwa ilutho ngomngcwabo wakhe. Abantu abakhathalayo, abantu abayihluphayo abasele.
uzongcwatshwa kanjani usibanibani, uzongcwabeka kanjani usibanibani, uzongcwatshwelaphi usibanibani, abantu bazofikelaphi, abantu bazongena ekhayeni elinjani. Yena kade eyifele, yena uNkunzimalanga akanandaba. Khona abantu abaxhaphaza bephila, baxhaphaze sebeshonile ngoba uyazi ukuthi vele ngizongcwaba. Khona impilo enjalo. Uthi meshona ke uLazarus uyaphi? Uyesifubeni sika Abraham. Umishona lensizwa ecebile iyaphi? Nayo iya la kuhlala khona abangasekho. Thando zami, ngiyazi ukuthi ngiyakufa, kodwa ngazi ukuthi ngiyakufa nini, noma ngiyofelaphi, noma ngiyofa kanjani. Kodwa mhlambe nginombuzo engifisa ukuwubuza. Uma ushona, uma ufa, uzofelaphi? Sivume siyayazi sizoshonela, sizofela enkosini. That is a given. UngokaJehova umhlaba nokugcwala konke kwawo. Kodwa ngizofelaphi? Khona abanye, God forbid, abafela emanyaleni. Khona abanye abafela ehlazweni. Khona abanye abafela ekuthuleni kwenkosi. Mangifa ngizofelaphi? Ngizoshonaphi? Mina, it has always been my greatest dream. Namanje ngisamfisa nje uNkulunkulu ekushoneni kwami lingilande iwundlu. Ngiyafisa ukuthi uJesu unawo umzuzu. Kodwa futhi mhlambe uJesu mebambekile, indlovukazi yezulu ingabambeki. Ngiyamfisa uMaria mefika, noma ukuhamba kwami ngiyamfisa ngihlangabeze. Ngiyamfisa ukhulu angihlangabeze. Ngiyafisa engibaziyo asebalala, amakhehla nezalukwazi, engibazile nengabazanga, ababe bahle kumina, bangihlangabeze bayongithula kuNkulunkulu. Khona lo mkhuleko wamaRoma esukhulekayo uma umuntu eseshonile. Sithi mphuthume bacwebelo bakaNkulunkulu, mhlangabezeni mafrika asezulwini, yamkelani umoya wakhe niwethule kophezu konke. uKristu okubizileyo makakuthathe akwamukele, yamkelani umoya wakhe niwethule kophezu konke. uJesu Kristu ongumalusi omuhle makakutshathe emahlombe akho, yamkelani umoya wakhe niwethule kophezu konke. Akuthi endleleni nasekuhambeni kwakho ungawuza umsindo osabisayo, yamkelani umoya wakhe niwethule kophezu konke. Akuthi usukuphambi komthetho wamacala ufumana isihle sikaNkulunkulu, athi yamkelani umoya wakhe niwethule kophezu konke. Ithi right yamaNdebele eZimbabwe athi abahle bakini bakomalume mabakwamukele bethule uNkulunkulu, yamkelani umoya wakhe niwethule kophezu konke. Abahle bakini abahambe kahle basekhabo mabakuthathe bawethule uNkulunkulu,
yamkelani umoya wakhe niwethuleko phezukonke. Abangani bakho abahle abahambe kahle mabathathe bakuhlangabeze bakwethule uNkulunkulu. Yamkelani umoya wakhe niwethule kophezukonke. Izalukwazi ezinhle namakhehle amahle asekhabo abahambe kahle kuNkulunkulu mabathathe umoya wakho, and the list goes on. It's so powerful. When ufisa ukuhlangabezwa ubani, uma semile umpristi kaNkulunkulu esethi mphuthumeni bacwebileyo bakaNkulunkulu, wena ufisa ukuhlangabezwa ubani? Obani iliphi leliqulu elizokuthatha liyokubeka kuNkulunkulu? Iliphi lelifu abhala ngalo uJohannes kwisambulo athi bheka ngibona abagqoke ezimhlophe? Iliphi lelifu abhala ngalo umbhalo wamaHebheru athi bheka sihaqwe isixuku sofakazi? Iliphi lelifu elizokuhlangabeza? Now, you know what worries me? What if angihambanga kahle? Endleleni bayangihlangabeza, endleleni ngiyathethiswa, endleleni ngiyashaywa, endleleni ngibuzwa imibuzo ukuthi manyala mani lawo wawenza, kungcola kuni lokho wawukwenza, phici buni lobo wawuphila. Ngiphendula ngithini mabe ngibuza ukuthi umuzi wami ngushiya ngunjeya kodwa manje usuphenduka iJacken House? Umuzi wami nengane zami ngishiyanga zinjena kodwa manje buka sebenje kanje ngenxa yongenzi kahle kwami. Ngiphendula ngithini? Uthi oStefane Meshona uthi bheka ngibona izulu livuleka, athi ngibona ohleli ngasesihlalweni sobukhosi, uthi ngibona iwundlu lihleli lisukuma lingamkela. Thandwa zami, I'm of a greater opinion ukuthi a lot happens ngokushona komuntu. At the moment of death, ziningi izinto ezenzakalayo. At the moment of death, we already know ukuthi at the moment of death either ingilozi yokufa noma yokuphila efikayo. We've seen people abanye at the moment of death izinto abayikhulumayo, hawunaku sibanibane eqhamuka, hawunaba beqhamuka laba, omunye akhale naba bengishaya, omunye akhale naba bengishisa, omunye akhale naba bengixosha, omunye amamatheke athi nangu ma. At the moment of death, a lot happens. Now I'm fascinated by this great mystery. When Lazarus died, he was taken to be comforted. Now, if you go further, verse 23, in Hades, where there was great pain, he looked up and saw Abraham far away with Lazarus at his side. Is there still pain after death? Yeah. Is there joy after death? Yeah. Ingakho kubalekile kumina ithandwa zami, ekufeni kwami ngizobalekelaphi? Nginenkinga ekubizeni abantu abangasekho ngamadimoni. Ekufeni kwami ngizoyaphi? Lithi izwi likaNkulunkulu uLazarus wayesifubeni la aduduzwa khona, while the rich man went to Hades where there was great pain ngenxa yongenzi kahle kwakhe, ngenxa yonganaki kwakhe.
uyohlangabezwa ubani? Ekufeni kwami ngiyohlala nobani? Ekufeni kwami ngiyophendula ngithini? Uthi kuverse 24, he called out, Father Abraham, have mercy on me. Send Lazarus to dip his finger in some water and cool my tongue, because I'm in great pain in this fire. Ngicela uthumele uLazarus acobhoze nje umunwe wakhe emanzini azongithinta ulimi lami, because I'm in great pain. Thandwa zami, kunale nkonzo eyenziwa amaRoma ekuthiwa imisa elingcwele. I've been a priest for 20 years now. And I've experienced izinto ey'ningana. I have seen izinto ey'ningana over the years. Ngiyakholelwa emiseni elingcwele. Uyazi kunabantu abebefika bengewona amaRoma athi ngiphuphe ubaba, ugogo, umkhulu, whoever, ethi ngiyomenzela imisa. Yini yona leyo? Ngimchazele umuntu. Ngithi imisa umkhuleko, inkonzo ejulile, inkonzo la sicela khona uJesu Kristo aphenduke abe umhlabiso osihlambululayo, osithethelelayo, osilungiselayo, nosikhokhela isikweletu. That and even more. Athi baba kuthiwa angizofaka imisa. Eze alifake lenziwe. Ngiyangihlezi ngithi ke mina iba khona. Kwangapheli isikhathi esingakanani uyombona esebuya umuntu athi bathe angizobabongela. Athi sengilenzile lela misa ngawubona umehluko. Thandwa zami, ngihlezi ngithanda lenkonzo. Bafakeleni abantu bakini abangasekho amamisa. Benzeleni amamisa. Yabona, khumbula ngisebenza eChatsworth. Kokhona lo mndeni every Sunday lo mama will offer a mass for ingane yakhe nabangani bayo. Ingane yakhe yashona nge-car accident. Now, ngaba seChatsworth for 7 years. And already lengane yasishone 15 years prior to me coming. But every Sunday, ever since the death of her child, every Sunday she offered mass for ingane yakhe. Without fail, I knew that every time I picked up the envelope, I knew it off by heart. You know, khona into iningi lethu as abapriest. One of our greatest, saddest reality, uma usushonile, ubani ozokwenzela amamisa. You've lived all your life wenzela abantu. Very few remember our brother priest.
Uyabona mesanda kushona hayi bazomkhumbula bambize. Uyabona nje manje abantu basazokhulekela nje uFanta ukunene bamkhulekele. Hayibo zolo lokhu kushona uFanta uChagwe sebekhohliwe. Uzolo lokhu kushone uFanta uSigidi sebekhohliwe. People forget. Families forget. Ngihlezi ngithi mina kwesinye isikhathi uma singabafundisanga abantwana bethu bengabonanga abantwana bethu sifaka senza amamisa ayingcwele, do you think you have any chance ukuthi bazokwenzela amamisa bengakubonanga uwenza uphila? Do you think you have any chance bazokwenzela amamisa ayingcwele bengakubonanga uwenza wena uphila? Amathuba awamaningi kakhulu alokho. Yabona mina ngihlezi ngithi uba bekuya ngami sonto nosonto faka amamisa ufakela abantu bakini. Ngobani? Awazi labe khona kunjani. Uthi namhlanje lona Nkosi ake uthumela uAbraham, ake uthumela uLazarus ayocobhoza nje kancane umunwe wakhe emanzini azopholisa ulimi lami. Ngoba la ngikhona hayi akukuhle. Bafakeleni abantu bakini amamisa. Bakhulekeleni abantu bakini abangasekho. Musani ukufuna ukudidiswa ilabantu abababiza ngamadimoni, ilabantu abababiza ngosathane. Musani ukudidiswa yinto eningayazi. Mina ngikutshela ngale nkolo le yamaRoma Catholic. Every Sunday bakhulekela abantu abangasekho. Every Sunday, every mass sikhulekela abangasekho. Every mass without fail, whether babizwe ngamagama noma babizwanga ngamagama. Nkosi sikhulekela laba abalale benethemba lokuvuka ekufeni, sikhulekela abangasekho. Nkosi sikhulekela laba okholo lwabo laziwa wena wedwa. Every Sunday, every mass siyabakhulekela. Why pho uyeka into yakho enhle udidiswa abantu abenza izinto becashile? Abantu bakina bangasekho uma ungabakhulekeli. Bakhulekele uba. Uma ungabaceleli umusa kuNkulunkulu, bacelelwa ubani? Sihlezi sikhuleka, Nkosi baphuphumula ukuphumulela wafuthi. Simemeze nokukhanya kwaphakade kubakhanyele, mabaphumule ngobuhle. Amen. Nkosi baphuphumula, baphumula nini? Khona isalukwazi esashona. Sishone lesalukwazi ngobudedengu nje babantu basingcwabe, kanti la basingcwabe khona kunamanzi. Banganaki nje futhi. Hayi sihluphi isalukwazi. Sithi hayi angifuni la ningibeke khona, ningibekeleni la kunamanzi khona. Ningihlaliseleni la kunamanzi khona. Ngiwafuni lamanzi ningibeke khona. Hayi babe nenkani, hayi babe nenkani, hayi babe nenkani. Qhuma umkhuhlane egcekeni.
ashona umkhulu. Ngathi angifuni la ningibeke khona, ningibekeleni la nginamanzi khona. Asekho umkhulu, akasekho ugogo, akusekho umuntu. Uzathi ingane kaMpunzi edle emini sazenzela noma yini esifuna ukuyenza. Kwaphela konke. Kwaphela konke. Kwaze kwalungiswa umzukulu. Kumaqaqeka konke futhi. Uma singabaceleli, singabanxuseli, singabenzeli umusa kaNkulunkulu, sithi bazolungisela ubani? Yabona ithandwa zami, kunalento mhlambe esele enhlizweni yami. Mhlambe khona abathi, hayi Nkosi, njoba ngila emhlabeni ngishiye usibanibani, ungamethemba uzongisiza. Njengoba ngila ushiye bani emuva, hayi ukhona usibanibani uzoyilungisa leyo nto. Hayi ukhona usibanibani uzoyenza lahle leyo nto. Hayi ukhona usibanibani ngeke bahlupheke. Hayi ukhona usibanibani makumele kwenza ukuthi uzokwenza. And so uthe hamba lo ethi yena ukhona usibanibani ozolungisa. What if usibanibani ozolungisa kanendaba? What if usibanibani ozolungisa akayingeni? What if usibanibani ozolungisa uyiphilela impilo yakhe yomgruvo? Uthi umbuzo wami, bayekephi? Baphi? Khona abanye abantu kuyabakhathaza. Yaselo khashona usibanibani angikaze ngamphupha. Selokhu ashona usibanibani angikaze ngamphupha. Abanye umuzwa umuntu ethi yaselokhu ashona usibanibani izinto la ekhaya ayisafani. Selokhu ahamba usibanibani, life has never been the same. Nanku umbuzo wami, bashona bayaphi? Bashona bashonaphi? Kwenzakalani kubona? Banyamalala nje ezifa kaze kwaphilwa. Umuzi waphenduka amanxiwa. Kwaphela konke. Basala baba zimpuphu. Konakalaphi? Le ndoda lena ekufeni kwayo sekuyiyona manje edinga usizo. Isaphila yayingenandaba. Isaphila yayiphila rough. Isaphila yayiphila ubtsetsetse ijabulela, kodwa ekufeni kwayo manje ithi Nkosi ngicela uLazarus azongisiza. Umbuzo wami uthi abakini bacela bani? Ingane zakho mazithi Nkosi ngicela usibanibani azongisiza, sithi amademoni bacela kubani? Verse 25, Abraham says, remember my son, in your lifetime you were given all the good things, while Lazarus got the bad things. But now he's enjoying himself here while we are in pain. Thandwa zami, umuntu uyazibekela ngokwenza kwakhe.
Khona into engihlezi ngisho, isondo liyajika-jika. Isondo liyajika-jika. Isondo liyajika-jika. Khona into esikhohlwayo. Khona into esikhohlwayo. Sometimes sitshela ukuthi kuyohlezi kunje. Sometimes sitshela ukuthi money will buy me everything. Sometimes sitshela ukuthi nasezulwini ngiyongena ngestatus sami. Kodwa namhlanje uthi uAbraham kule ndoda, wena wawubusiswe ngakho konke. Kodwa manje sekuyisikhathi sokuthi lona wayicakeke kangaka abusiswe naye. Yabona khona into hlezi lento ihlala enhlizweni yami. This is not for all. This is not for everyone as well. Kodwa nginalento engifisa ukuthi kuyona. Kunabantu emakhaya, as long as sibanakekela, as long as sibondla, we will never go hungry. Let me say that again. Kunabantu emakhaya, even nasemndenini, nasemabandleni, nasemphakathini, as long as sibanakekela, we will never go hungry. Kunabantu nje abanjalo. Othola ukuthi bona, they were never meant ukuthi basebenze. Uthola ukuthi bona abathathi entweni. Kodwa as long as we take care of them, our barns will never run dry. As long as besuthi, bejabule, ngeke sihlupheke la ekhaya. Kunabantu abanjalo empilweni. As long as you take care of them, life will take care of you. Mhlawumbe uthola ukuthi mufikile nje wena ekhaya iyonto fanele kumenzele bona. Labo bantu wenza sure ukuthi banokudla, labo bantu banikeza imali yabo noma banikeza ugwayi wabo, bathengela into ezimnandi ebajabulisayo. You will never go hungry. Kunabantu abanjalo empilweni. Thola ukuthi wena kwenu unesabelo sokuthi akekho uzohlupheka ukhona. Baze bathi abantu uthwele. No, awuthwalanga. Awuthathanga lento engenabungozi. Wenza into eyodwa, akekho lambile while ukhona. Ingakho ngihlezi ngithi be a blessing to people around you. You are blessed so that you can be a blessing. Uthi namhlanje uAbraham ekhuluma nalendodana eyisicebi ithi when you've had your chance, manje sekuyisikhathi sokujabulisa uLazarus. Yabona kunama instances empilweni yami la engiyaye ngihlale khona ngithi kunabantu ababusiswe bavikelwa imisebenzi yabo yomusa nesihawu. Yabona ngiyaye ngibuke mangihambile eindaweni izolo bekade ngihambile and I think mangifika la ngena khona ngazi umuntu. Immediately mangiqhamuka ngibona labantu bayangibuka bayasmile, ngibuke ngismile ngibingelele bese uthi omunye awuyena ngithi mina athi ngithi yangu yena.
hawu kanje siyabonga umusa kaNkulunkulu bla bla bla. Kunabantu abayohlezi befumana umusa ngabantu ababondlile. Kunezinto uNkulunkulu azokwenzela zona, not because you deserve them, but because inabantu laphana eceleni abathi Nkosi muphe, abathi Nkosi ungapheli lo yamsebenzi. Yabona ngeke ngakhuluma nomunye ubaba ngithi mina, this man is doing so well in his business. Ngithi mina, wenza ngani? Uthi ngenza ngemkhuleko yalabantu abakhuleka every day ukuthi Inkosi bangaphelelwa umsebenzi. Ngithi mina kanjani? Uthi every day Father mabethi Inkosi engathi umsebenzi ungangaphela, Nkosi engathi umsebenzi ungangaphela khona ngizokondla izingane zami. Uthi futhi uNkulunkulu akawuqedi umsebenzi, kodwa uNkulunkulu always blesses me because labantu bakhulekela imali, angikwazi ubaholela imali ingekho, but by the timing baholela imali suka isikhona. And so ngimile not because ngcono, ngimile not because I'm powerful, ngimile not because I can do it, athi ngimile because abantu abangisebenzelayo every day bakhuleka uNkulunkulu bathi Nkosi singawuluzi lo msebenzi. Ngufakazi. Mina ngidabule ezintweni nala ebengeke ngidabule khona, kodwa ngidabule ngomusa ngoba ngelinye ilanga kunabantu abathe hey Nkosi, loya muntu wakwenza umusa emzini kaBaba, loya muntu wakwenza umusa ebantwaneni bami, loya mphefumulo wake wenza ukuthi, and so you realize ukuthi usinde not because you deserve it, but usinde ngomusa. Udabule ngomusa. Kunezinto othi muqhamuka kuzona, kuneyindawo othi muqhamuka kuzona, ufumana umusa ngoba khona oke waba nomusa kuwena. And so le ndoda ithi sekuyisikhathi sokubuyisela okuhle kuLazarus. Ngathi bunga ibhala phansi le. Sekuyisikhathi sokubuyisela okuhle. Sekuyisikhathi sokubuyisela okuhle. Hey, may that time find you. May that favor locate you. Sekuyisikhathi sokubuyisela okuhle. Sekuyisikhathi sokubuyisela okuhle. May that grace locate you. May that favor locate you. Kinako. It's time. Sekuyisikhathi sokubuyisela okuhle. Sekuyisikhathi. Sekuyisikhathi sokubuyisela okuhle. And that was the moment of grace for Lazarus. Thandwa zami, nothing is wasted. Nothing goes to waste. Sekuyisikhathi sokubuyisela okuhle. Kinako. Sekuyisikhathi. And may that moment locate you. May that moment never miss you. His mercy, His grace is all we've ever needed. May that moment never miss you. Especially when you need it the most. Akhumbule khona umhlabeleli othi ungikhumbule Nkosi yami, ungikhumbule Nkosi yami. Sengathi uNkulunkulu angakukhumbula. Sekuyisikhathi. Yabona, when things happen ngifuna uthi umzuzu usufikile.
isikhathi kinako. It's time. It's time. Bathi abantu bathi wenze ngani? Uthi mntakamase kuyisikhathi. But sewuhlupheke kangaka uthi mntakamase kuyisikhathi. Sibanibani wajabula kangaka uthi kinako. Uthi sekuyisikhathi. Athi nako ifihlile. Isikhathi sifikile. Khona izinto uNkulunkulu azokwenzela zona. Ungasabuza, ungasakhala. Uthi sekuyisikhathi somusa kaNkulunkulu. Uthi sesifikile isikhathi. Akukho kunye, sekuyisikhathi. May it locate you. May it find you. Nkosi sekuyisikhathi. Siqhubekeni ithandwa zami. But now he's enjoying himself. Bese verse 26. But besides all of these, there's a deep pit lying between us, so that those who want to cross over from here to you cannot do, nor can anyone cross over from us to you where you are. Sihlukene. Nile sile. Uthi umbuzo wami, bashone bayaphi? Ekufeni kwabo bayaphi? Then the rich man said, then I beg you, Father Abraham, send Lazarus to my father's house, where I have 5 brothers. Let him go and warn them, so that they at least will not come to this place of pain. Angithinta leli verse. Thumela uLazarus ayokhuza abafowethu. Moya ongcwele. Thumela uma ayokhuza abafowethu. Thumela umalume ayokhuza abafowethu. Thumela usibanibani ayobakhuza, ayobaqaphelisa, ayobaqwashisa. Ato Abraham, your brothers have Moses and the prophets to warn them. Your brothers should listen to what they say. Izwi likaNkulunkulu likhona nje. Liyashunyayelwa balalele. Kwesinye isikhathi ngeke ngithi silinyazwa ungalaleli. Silinyazwa unganaki. Silinyazwa ungalazi iqiniso. And that is not enough, the rich man says, Father Abraham. But if someone were to rise from the dead and go to them, then they will turn from their sins. Uma kukhona nimthumelayo unto Abraham, if they will not listen to Moses and the prophet, they will not be convinced even if someone were to rise from the dead. Nokufa ngeke kubashintshe laba bantu bengafuni ukulalela. Khona igama engifuna ukuyakulona elithi silinyazwa ungalaleli. Write this down for me. Silinyazwa ukungalaleli. Silinyazwa ungalaleli. Stubbornness. Stubbornness. Silinyazwa ungalaleli. Ukube ngiyalalela, kube ngalalela. Kube ngalalela izinto ngaba nje. Silinyazwa ungalaleli. Abantu abaningi balinyazwa ungalaleli. Banye bayitshela ukuthi bayazi. Banye bayitshela ukuthi ba right. Silinyazwa ungalaleli. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocubileyo. Amen.